I believe you speak English. You understand? No, do not touch me. What? Listen, no. I told you not to touch me. Teta na Buddha. La manje denza no. Ke baba. Uvele umthito. Kodwa hayi mhlawumbe usaye kwenye ithekeni mhlawumbe bethi. Manje adlala nani adlala nani manje ntoni ngo? Ngitshelile ukuthi ungangithinti. Ke ngoko? Ithathini nani? Because I'm not human. You're not human. Yeah. Chakuthini? Chaza Yewethu sumada thetha. chaza ukuthi la sime khona ila ngashone ngakhona. Hey, ntwana, yo. Yena manje lutho mfethu miso mfethu. Mfethu. 2 days wonke mfethu. Intona yathi ngithona nami efonini angazi mzala. Mfethu, uyakhumbula that day samgcina la. Wahamba nobani manje? Entombini. Intombi mfethu. Yesibili. After that, mfethu. Ngeke mfethu siqhamuke neplan mfethu. Siqhamuke neplan. Ngizomela mhlawumbe simfuna. Ayikho enye indlela. Yeah. Ngisambe sibuza abantu. Yasambe sibuza abantu yabo. Mhlawumbe kuzosiza, mhlawumbe khona umuntu omaziyo mfethu. Siqale khona la. Hey, ngeke mfethu. Hi. Njani? Siyaphila njani? Uyazi sambheka. Khona simbhekayo uJay angazi noma niyamazi ngiyase hambe for 2 days. Cela umbonise ngesithombe sakhe. Nazi izithombe zakhe. Ngicela ukubona Igama lakho uJay. I'm not sure. I know him. It's Jay. We're doing the drama night, right? Yeah, angazi ngimbona. Okay, but sicela nje nosazisa ukuthi khona nikutholayo. Oh, okay, it's fine. Yeah, please. Alright. Ngisale kahle ne. Alright, okay. Engabe uJay ushonile phi? Izolo kade ngekho eclassini. There's something suspicious lento. Sabe kwenzaleni kodwa ke uboy uDoji he likes girls too much. Mhlawumbe khona intombazana ayishelile izolo. Mhlawumbe uhambe nebhongi. Hayibo. Can you imagine? Hey, Wow. uJay. Wow. Kodwa ke he's so handsome. Don't judge me. Don't judge me. Hayibo, No, ungakhohlwa njalo, Ah, ungakhohlwa. no. Ungakhohlwa ukuthi abafana izinja sisi. I know. You know, this is so confusing. Like, I don't understand why you're here. Why am I here, in fact?
I'm just cold here, then we are normal. Like ngicacisele kwenzeka ntoni because if ngikhumbula kahle I approached you, then xa ndifike emajiteni akho nto yenzekayo. What happened? Okwenzeka ukuthi wena wathinta mina after ukutshela ukuthi ungangithinti. Akhethe ukungangilaleli-ke. Njengamanje la. And this is an underworld. Abantu abangale in the real world abakuboni, ubona ngithina kuphela. Yey. No, this is so confusing. In fact, I don't want to hear this. Kuphi lo muntu lo simlindileyo? Angisafuna uba apha mafoni. Eish, kumele umlindele Like nje kancane. Hayi. Yini. Uzokusiza phela ukuthi ulinde. Manje uzoqhamuka manje. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hey ngikhathele mina mfethu. Hayibo, kathele nami mfethu. Kathele. Umuntu kunini mfethu? Campus yonke mfethu ngihamba mfethu ngicwala yonke le ndawo le. Umuntu asimtholi. Nginqa amantombazane nje kuphela umshado wathana. Umshado wakho wathana amantombazane. Kodwa phela ngesithi mfethu amantombazane mfethu awasimazi. Kwamele ngitheke nje nganekhumbula ukuthi wena bongicomela ngayo ukuthi wena uthanda imanto. Yabo manje. Skip manje. Kodwa futhi into evele siyenze manje ukuthi lento sedluse ku-RMS. Straight. Baphela Straight mfethu. Hayi ngeke. Kodwa lutho. Ha. Yo. Lapho angazi nabazali bakhe mfethu angazi next. Akude futhi lo. RMS Asenze lokhu seduze mfethu RMS. Hey. Awukho kude. Kodwa mfethu uJay mfethu mfethu lentwana le umjida wakho mfethu. Thanga ngathekile. Manje. Eish. Relax. Got this. Confused. Do you? I was not able to look around. Now, let's say because there is something about history. It's your way home. But I'm not telling them this. Yes, as in you're stuck here. Okuhle kodwa ukutshela khona usengabuyela ekhaya. Now it seems like we're starting to lose part of ourselves. That's a full look. So hamba kanje. Kanti izokusiza so that ungayuzi. Now nami ngangifana nawe ngiqala ukufika la. I was confused, cold. Okwami ukuthi ngangenayo umuntu ofana nami ozongitshengisa ukuthi kubuyela kanjani emuva. I want it so bad. Ubuyela. Now you want so bad ubuyela. Yeah. But I'm gonna help you because I'm calling. Now, njengoba besengishilo, this is your gateway back to where you're from. Into kumele uyazi ngale ndawo, izinto kumele uyikhohle ngale ndawo. We were lucky ukuthi I was still around. Now I've served for years. Ngila. Uyazi kunjani ukuba la le ndawo? You know leyo ndawo ephupheni namanphupha where you feel like you wanna move but angimuveki. Fana kanjalo. Sentence for life.
but angisona ngalokho. Now even the nature yala stinks mangicabanga. You're one of the lucky ones. Now you have the key. And say now key. So you're gonna help yourself. Yeah, Shan. I'm gonna help you. Now you listen to your itenzo yishobo. Do you remember the last place? Before Uzela. Lawa uko. Now you'll use that picture. And you'll have to forget about that picture. So to you, this place, all this, will feel like a dream. Now can you do that? Look at me. La. Are you sure? Because if there are mistakes, this is the only gate. Hey, boo! Oh, bitch! Oh, Juan! Jam! Oh! Banyamalala food. Wait!